Sho bhuti wami kunjani? Khona kunjani ba? Ngiyaphila bhuti, ukhuluma no champion la eSweden elimnyama, ngikufonela ngisemafiki gym lana. Ngumuntu owazisa abantu ngegym so that if you interested egymini sikwazi ukuthi phela uzongena nawe egymini ubuild izifuba zomama. Umama ngathi uqamele emqamelweni wena naye aqamele emqamelweni. Kumele umama mawuqamele emqamelweni naqamele la ku chest, uyayibona leyo nto? Yeah. Manje ke si-invite abantu egymini bhuti. Ngisacela nje ungiphe noma u5 minutes wesikhathi sakho ngikwazi ukukuchazela kabanzi ngegym yami. Okay, kulungile baba sikhulume. Igym yami ibizwa ngeMafiki TV. Ila eClassified Mall. Igym yethu kahle kahle ina 7 sections wena bhuti yabo. Sine cardio section, cardio sections nama spinning bicycles, ama treadmills, ama rowing machines, sibe nama elliptical walkers, ama stepping machine nama electronic bicycles. Lapho sizakala ukuthi uluzi weight okanye nje mhlawumbe ukuthi ukubhenisha leyo fat inyani ofuna ukuyibhenisha. Wena umuntu ofuna ukwenza ufuna ugain muscle, uimprove fitness or ukuluzi weight? Ngifuna ukuluzi weight wena baba ngoba nginomkhabi inkinga yami yabo. Uqhuba amatekisi ngqondo. Lutho mani ngihlezi ngisemsebenzini isikhathi esiningi wena baba. Alright akuhluphi kuzosizakala ke la ekhaya. Enye section engaphinde kusize futhi kuse studio la sathenda khona ama classes like sinama aerobics, bootcamp, fight night, pilates, leg thumbs and bumps, body conditioning, zumba dance. Wonke lawo ma classes asicharge nesenti nje sekupha mahala. Mahala nje ukusho ukuthi nje mina angizukhokha lutho for ama classes, but ikhona into ozoyikhokha ngiseza ke kuyo lezo yikhokha kodwa for ama classes hayi ungena mahala ungesabi. Okay, I guess. Yebo siphinde sibe ne upper body section la kujima khona champion ke lapha upper body section la sibuilda khona ama chest, biceps, triceps, shoulders, back and chest yabo. Siphinde sibe ne lower body section omama sike bathanda ke ngalapho phela kulapha ibuilda khona amatsapha izibone. Baphinde babuild ama hips, ama thighs ukwenzela ukuthi phela ashayine kahle niwabone nani uyayibona leyo nto. Alright. Yebo sibe ne ladies section la kujima khona ama lady. Mengabuza ne mamas lakho singakwazi ukuthi silifake lapha ya ladies section. Bangaloke phela labo nkabi laba belibuka izinqo wabile yazi amadoda ejimini abukana nezinqo. Alambile. Kodwa esingekho ke lapho sibe ne stomach section sawulala ke lo mkhaba njengositshe ukuthi unomkhaba sizobulala lo mkhaba wakho sina stomach section ne. Then sibe ne kickboxing section. Kickboxing section la isiza khona ukuthi ushaye iboxing. Mengabe futhi une stress imama silakho ko stress ile sina punching bag lapho ufika uyishaye kakhulu uyishaya ungayeki ukhipha stress phela uma ufika lapha endlini lo muntu lo ubona ngathi boshaya yena kanti boshaya punching bag uyayizwa leyo nto. Uyabona ne stress abelungu emsebenzini kanti sikhishwa ngayi punching bag. Hayi mina nawe sike page nelotho into engiyithandayo leyo. Sibese ke manje sesithini sesikunikeza steam room. Sine steam room la ekhaya uyakwazi uma soqedile usteam ube right uvula amaphozo omzimba so that uzoba sharp, you understand? Usasekhona bhuti? Isasekhona mkhulu. Yebo sikuphe nama showers, ama showers nawe uyafika ushawarishe kube mnandi sinama lockers ophatha nje padlock yakho ufika ulokhela izinto zakho zingantshontshwa umuntu, you understand? Okay. Sibese ke manje sesiya kupha ne wifi mahala. Connecta nje wire mahala noma kuthiwa uzange egymini uma uzele egymini yethu uyakwazi ukuconnecta nge wifi wenze wonke umkhuba lo ufuna ukwenza. Ungabuka nephone uma ufuna ukuyibuka kodwa akasikho lapho. Usasekhona baba? Yebo ngisasekhona baba. Manje into engiyifuna ngifuna ukuthi set appointment. Ungakwazi nini ukuthi ukuzobheka le gym engitshela ngakho kwenza manje sikwazi ukuthi sikuphe nawe membership uqala uzijimele. Awungitshele la mfowethu ngabe niyasebenza ngesonto? Like asebenza Monday to Saturday ngesonto sivalile. Kodwa wena ungakwazi ukufika Saturday? Ya ngeSaturday ngingakhona ngoba mina ngiyasebenza phakathi neviki wena baba uyayibona leyo nto. Kawufike Saturday sivala ngo2 ke Saturday ungakwazi ukufika what time? Ngo12 mina ngizabe ngifree baba. Kawufike ngo12 ngikwenzela izinto eziright. Uphathe yonke into kuze so right ngaphela ngifuna ukujimisa vele isikhathi sami ngeleso ke sokujima ngizakusayinisa sibe sesiyajima ngoba ngishayisela ngayo half 11.
Okay, ngingakhona ukuthi ngiqale nje ukujima ngalo lona lo suku lolo. Lona lolo suku lelo, as long as ngikunikeze nje membership uyaqala wena uyazijimela. Hayi ke ngikakujabulela kakhulu lokho wena baba. Okuningi ke ngiyobe sengichazela ama sofikile ke bhuti ne. Kulungile mntana omuhle. Masibonga uzoza uyi1 or uzoza nosisi lo wakwakho? Hayi usisi ngizoza naye evikini elandelayo baba. Alright, siyabonga ke bhuti ube nelangela emnandi. Bonga mina mkhulu. Danko.